Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu. Kanye Uthando Nesthembu. Ade ngoka we guys ngiphefulela phezulu. Sorry. Kunale comment yokuthi uTirelo wathi akafuni ukuba umamkhulu or wathi ukuba umamkhulu kubaluleke ngani. But manje uenjoy ukuba umamkhulu. Uyabona uTirelo uyi-perfect example yalento engiyishoyo. Yabo uTirelo ngithi ufike kukhona abanye baphuma wasala kwaphinde kwaba khona abanye. Isikhathi sakhe nosibindi akacabanga ukuthi ofike ekhona bekwenzakalani or ophumile bekwenzakalani ngendlela efanayo namakhosikazi ajoyina isithembu as number 2, number 3, number 4. Ayikho indaba yenhliziyo enhle nganekwane lesa sixoxela ugogo, ngoba uTirelo manje wesibindi injabulo yakhe ebalekile, hayi ukuthi inkinga ezisale usibindi umoshe kangakanani. Same ndlela kuzoba khona number 2, kube khona number 3, kube khona number 4, kube khona number 5 elandela umamkhulu kuyisithembu. Akekho unkosikazi othi eme no-husband ngoba eshumayela indaba yokuthi uyi-polygamist ecabange umamkhulu. But kulula-ke eziviwa usustakhe kulezi zinto ezistakhayo ezenza sense. Uthi unenhliziyo enhle umayeni, unenhliziyo enhle umakhumalo, unenhliziyo enhle umangwabe. Babengamcabanga umamkhulu mabezongena kwisithembu, bebe enjoy isikhathi sabo noMseleku. Umamkhulu mase babuka eduzane ilapha ezoba nemizwa evukayo ukuthi kwenzeke u1, 2 no3. Abangekho futhi ready kulalela ngoba abanandaba. Ingakho ama-reviews ami vele ezwakale mawuzowalalela ulapha ya ekhoneni uzozwa ngathi yazi ngathi kuphesona ngathi nenzo nto eyileli iqiniso. Kufana nje nomuntu wesifazane othandana nobaba oshadile ebe nonkosikazi, akuduma unkosikazi ekhanda, kuduma lento ayithola ngaleso sikhathi kuloyo husband womunye. Nesithembu ke sakhiwe kanjalo egcineni mase senziwa sibe umshado ohloniphekile. Mseleku maye lapha ya engekho umamkhulu lo anaye akacabanga ukuthi umamkhulu uzizwa kanjani o yini ebizolahlekela umamkhulu o kungenzeka yini ukuthi kwakusona leso sikhathi abakhulumisani uMseleku nomamkhulu. Akudumi lokho komunye usisi ngaphandle ezongena ngaphakathi. So mase siqala sesikhuluma sesiyaxabana ke manje ngoba ngithi le nhliziyo enhle and task assignments kuvelaphi ngoba umamkhulu ezosho ukuthi cha sengi-right. Kwesinye isikhathi futhi angasho ukuthi u-right uMseleku enzela ukuthi ufuna i-vision yakhe iphile, ukuthi umamkhulu uyagowa noma akagowi, ufuna i-vision yakhe iphile lesikuyo njengamanje esiku-TV. Manje isikhathi anginaso-ke sokuthi ishe kubi bandla, isikhathi anginaso sokuthi ngibambe izinto nge-episode ngithi wow. Ngoba phela manje lana mawuzokwenza ama-reviews ngathi ungaba namanga kakhulu mase uzoba nevidiyo-ke lapha phezulu kozigqila amanga. Akekho unkosikazi onenhliziyo enhle ongene kwisithembu kodwa bazokwazi ukuthi betolerate omunye nomunye. Akekho ongena kwisithembu enenhliziyo enhle, akekho. Uyabona lento le ithini le theme yaka TikTok sisters bani, akekho. Suke icabangela yena yedwa mayisafikile ngaphakathi uzotshela ukuthi kumayelana nani okwenzekayo ngendlela efanayo enibona ngayo uTirelo manje. Ujabulela ukuthi usibindi ungakuyena, uthola isikhathi nosibindi. Okubalulekile ukuthi yena wenzani nosibindi, nevision usibindi ayibekayo uyilalela ngaleso sikhathi kufanele ukuthi ayilalele, kodwa ayibalekile ukunenjolo wakhe nokuthandana kwakhe indlela efanayo nakomayeni nokumakhumalo nomangwabe. Babengenaso isikhathi sokuthi bazoba nobusuku bengalali because bacabanga bajulile ngomamkhulu ukuthi njengoba nje sesibonana kangaka kwenzakalani kumamkhulu. Manje wayengifune ngibe namanga. Akunayo lutho-ke ngizowabuyisa-ke amanga ngoba amanga ngiyabona ukuthi azwakala kangcono.
Ngizowabuyisa ngoba uyabona nje ukuba uTirelo ucikeke amanye amakhosikazi lawa ajoyina isithembu after umamkhulu. Because umzuzu nomzuzu beno-husband o-preach ukuthi uyi-polygamist, abacabangi ngo-first wife, bacabanga ngenjabulo yabo ngaleso sikhathi nama-choices bona kufanele bewenze. Bona-ke futhi bane-choice be-after umamkhulu, kodwa i-choice abazoyikhetha ukuthi beyojoyina umamkhulu. Mase bephambi kwamamkhulu bazo-acta mature ukunaye, o-accepta isithembu umamkhulu ngoba bangena after. Oza emva kamamkhulu ube ne-choice kuphela, ayikho into azoyi-accepta. Mase uthandana nobaba oshadile nobhuti oshadile, ayikho into yokuthi u-acceptani ngoba akayifihli iringi kuwena. Uwenza i-choice ukuthi uyamthanda, uqhubeke uthandane naye. Asikwazi-ke lento ukuyiphendukezela ngoba sibuka isithembu. Siyasizwa isithembu, yebo. Siyasizwa futhi i-setup yakhona, yebo. Kodwa asikwazi ukuyiphendukezela sithi uya-accepta. U-accepta kanjani ungekho ekuqaleni? Uya-accepta isithembu as a second wife, u-accepta isithembu. Noma uzitrainer wena ukuthi ngiyaya laphaya kumnyama kubomvu. Ngale ndlela ashoyo uMseleku egcineni ethi babethe vele bazongena kumnyama kubomvu. Bye. Ukuthi nina guys ngifuna ukuxoxa okwamanga lokho kunokufunayo. Kulezi iy'nsuku ngisho ukuthi mina mangigowa imizwa yami ivele ibe serious yonke. Ngiyaxolisa nje kuleyo ndawo siyadlula kodwa siyagijima. Ngale ndlela enibona ngayo uTirelo amanye amakhosikazi kwisithembu abanandaba nomunye unkosikazi, banendaba nenjabulo yabo, yingakho bekwisithembu. Ngeke ube u-second wife mase uqala uzositshela ukuthi ubunzima kunje. Silalele wena kuphela singamlaleli umamkhulu. Ube u-third wife usitshela ukuthi ubunzima bunje. Silalele u-third wife singamlaleli umamkhulu. Hawu! Kade nje isiphakhi ibukelwa phansi ukuthatha isayidi elilodwa. Hayi imile ke isiphakhi bandla, imile. Isiphakhi ibukelwa phansi kuze kuxikizwa ney'thombe kulalelwa isayidi elilodwa. Ibhalansa kanjani-ke i-view yakho uma uthatha isayidi elilodwa? Cha. Babengacabangi nokuthi nje hawu uselana amazwi umamkhulu kukanjani, cha. Uselana usekulo again. Lo again ukhuluma lezi zinto ayikhulumayo ngoba isikhathi sakhe, injabulo yakhe, uthando lwakhe. Umamkhulu akadume ekhanda. Mase babona kumamkhulu yena sezohlebeza ethi hey nangenzela into enkulu, nangenzela inkunzi malanga ye-sacrifice. Ngoba phela otholela inkunzi malanga ye-sacrifice ubaba Mseleku, othola amakhosikazi lawa abevele ewafisa. Umamkhulu-ke wa-accept ukuthi akazuyishintsha into ayiyona. Manje unkosikazi usekugcineni u-accepta ini? Okangempela noma isithembu sona singasazi kahle. U-accepta ini u-number 4? U-accepta ukuthi uzohlala etafuleni elilodwa nomamkhulu. Oh, bye.